waphinda futhi waye clinic awungitsheni mina ngihleli nawe la ngangokutshela kanjani nawe sishare umbhede nawe ngingekho kepha ngithi uma ungifuna uyangithola ngiyakunikela konke okufunayo uyangithola uma ngikufuna ngiyakuthola vele kanti wena ufuna ukuthola uba ngifuna ukuthola wena yenza phela ingane tshela ubaba wakhe iqiniso ukuthi ungani ahambe uright nje mhlawumbe ubafu uyasaba ukutshela ngizokutshela mina izinto angitshele zona ngawe ungangitshela ngoba shuthi nawe ngisesayidini lakhe cha awu kanjani ngikuxoxela indaba angisikuxoxela indaba ongayazi awu washo mina uyangithula ngazingani Ayu aware ukuthi akuzona kuphela izinto ezinkulu ezijabulisa umuntu othandana naye. Esikhathini samanje nalezi zinto ezincane ziyakwazi ukuthi zimjabulise umuntu obambisene naye. I'm talking about those long calls, ukumchecka nje now and then, ukum-update. Baby, awukwazi ukungithola njengamanje ocengweni ngenza u1 no2 noma angizotholakala njengamanje ngoba ngenza ukuthi nokuthi but surely intambama sizokwazi ukuthi sikhulume. Manje inkinga yenu nivele nifune lezi zinto ezinkulu ukuthi nijabulise abantu enithandana nabo noma baseyinhliziyweni zenu. Sanibonani, igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi wangibona ku screen sakho, soke sesizokhuluma indaba eziningi ezithinta wena nomjolo wakho. Mhlawumbe uneyinkinga ezithinta umjolo njengamanje, kulula kakhulu ongakwenza. Si-email ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa ke phela ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show. Yodwa ke hashtag esiyisebenzisayo njengamanje #road to 300k subscribers. And mina ngithembe wena ngizosho 300 wena uvela ungishaye ngesurprise ka 500k subscribers. As ngihlala phansi ngiyakukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo, that is UMJOLO. UMJOLO. Yona ke promo code leyo okwazi ukuthi uyisebenzise. Ngithanda kakhulu njengomuntu okholwayo ukuthi mabe siqala isho yethu sikhuleke. Amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle, siphinde zibe zinhle futhi emjolweni. Celeni kwami nginomfowethu ekunaye njengamanje ngizokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezithole la nanokuthi nje yini la ufuna ukuthi ayilungise kwi relationship akuyona. Mntaka baba. Kodwa mdala. Ngiyaphila qhawe kunjani? Ngiyaphila. Mfowethu awulingani nevoice yakhe because mabe ngikubuka ngizwe indlela okhuluma ngayo ngiyazi ukuthi hayi windoda. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila qhawe. Usungizwile mfowethu uMatifana lo khuluma naye. Iqhawe nginalo bani mfowethu? Igama ayomalibonge wakashada Sibongo. uMalibongo. Phansi esigodini sakanje ayiphume la ngisuka khona mfowethu. Kwanje ayiphumi? Yes. Awu mfowethu uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila bafana ukhulu. Mfoka Shando mfowethu ngiyajabula ukuthi ngibe nawe namhlanje ohlelweni. Lolo ke mfowethu uhlelo lwenkingi yabo. Okusho ukuthi nawe njengoba ula ulethwe yizona inkingi. Kodwa into emnandi ngale show ukuthi siyazilungisa inkingi. But nakhona sivele siyilungise nje siyayilungisa only if zilungiseke. Mhlambe nawe njengoba uzela namhlanje unethemba lokuthi lo yilethela izolungiseka. Yini mntaka baba udliwa yini? Mfowethu ngicala nje umuntu ngempethu okhululeke njengoba inkinga yabo. La udaba okuyilona ulungithelana mfethu umngaka yise lokuhle wakakhona. Ngiyamthanda ngenhliziyo yonke. And akekho omunye umuntu wesifazane engimbonayo ngaphandle kwakhe. Mfethu. Kodwa manje kunodaba lana engifisa ukuthi nje ningixazulelana lona la. Ngimthole umuntu eright enengane. Okay. Yes, mina naye unyaka wesithathu sindawe. Manje ngithi ngiyazama ukuthola abantwana. Hayi akwenzeki. Akwenzeki. Umthole nabo abantwana but hayi bakho bomunye umuntu. Ababili. Ngiyamthatha nabantwana bakhe ngoba ngiyamthanda. Yes. Ngiyenza nje konke ekufanele kwenze. Manje sengithi ngiyazama ke phela nami njengendoda ukuze ngihloniphe umntwana. Ukhahlelile ayipho. Ngikhahlelile mfethu ayikho indlela engingazamanga ngayo mfethu. Yabo. Sure. Hambile
engiyofuna mfethu phela iyabone ukuthi nje ukuthi mfethu ahlale umntwana uzahlala umntwana phela ngihambile kubantu ababonayo mfethu banginika izinto engingayisebenzisa ngahamba ngahamba ngisho namaklinikhi inkosi impela lutho akwenziwa imake mengabe uhamba amaklinikhi bathi nodokotela kodwa wena uright as umuntu wesilisa odokotela bathi ngi-right anginankinga ake ngikhulume nomama ke ngizwe kuyena ukuthi inkinga ngabe ikhona yini even ngisho nakumuntu obonayo engaya kuye ngitshela ukuthi hayi anginankinga kuphela nje mina ngiqondane nomkami khona lento ekumele ngiyibuze kuye angitshelele manje mengabe uhlala naye phansi ke nizama ukubonisana uyakutshela lento noma ukazi uzinike isikhathi sokuhlala naye phansi angaze ke ngisithole isikhathi sokuthi ngihlale naye phansi sixoxe ngesizathu sokuthi ngaso sonke isikhathi mangabe ngifuna ukukhuluma naye into ebalekile ngisho ngekho busy mfethu uba busy mfethu amatetazeli nje mfethu azenze umuntu busy ngazi ukuthi kwenzakalani yabo sure yabona yena uthanda amasijabule kumnandi kuhlekwa wathi uqala nje ngafuna ukuba serious usezoba busy atatazeli nje endlini abike indlela ebengayiqonda abike ngisho nendlela ebengayazi so but u-aware ukuthi umntwana umdinga ngalendlela yabona uyazi ngaso sonke isikhathi ebusuku nje mase sithi senze inkonzo yasekamerweni uzumtshele noma uchama mfethu chama umtshele mfethu umtshele ukuthi zala phela manje nangendlela engenza ngayo uyabona naye ukuthi hayi cha ngempela uyamfuna lo mntwana yebo ngoba insizwe engizalayo nje isikhulile impela usakhona ubaba wakho okay isikhulile impela manje ifuna ukuthi kube khona umntwana phela ukuze ngikwazi nami ukuthi ngiqhubeke kahle nezinye izinto ngoba yes yena ngimenzelile ekumele ngimenzele ukumlobola ngilobolile but khona okunye engingaqedile kumele ngiqedele so manje insizwe engizalayo ithi ukuze ngiqhubeke kahle ngiqede yonke into akuvele mfethu isibongo sande manje asande mfethu so wenze konke sengenze konke mfethu ngiyabona ukuthi naneminyaka iyande impela mfethu uNkulunkulu sengayithatha noma yini insizwe engizalayo ingaphoxeka mina ngahamba emhlabeni engekho manje mfethu njengobula ubufuna umama azokutshela ukuthi yini le mbambile ukuthi akhulelwe noma ubufuna ukumazisa ukuthi umdinga kangakanani umntwana ngingasho mfethu ngithi kokubili kahle ngiyadinga ngoba njengoba ngisho ukuthi mangizama ukukhuluma naye ofitami nje atatazela angazazi ukuthi wenzani isikhathi sokukhuluma naye isithuba so manje ngize lana nginethemba lokuthi mhlambe kungenzeka kakhulu ukuthi okay no ngoba usungeke phambi kwabantu kahle inkinga yami 1 2 ngoba mina ayingeyiprove mfethu and mfethu kunamaphuzu awashila amabili engwanothile nje elokuqala ukuthi muhamba odokotela bathi hayi wena uright but engilinothe kakhulu leli lokuthi uma uhamba abantu besizulu bathi uright wena hlala phansi nomfazi wakho ukhulume naye uzwe ukuthi inkinga ikephi okusho ukuthi inkinga ngempela ayikho kuwena kodwa ikulomuntu wesifazane obambisene naye yes le ngifuna ukuyizwa ke namhlanje ngoba ngaso sonke isikhathi mangikhuluma naye akanasikhathi nanokuthi ke vele umuntu ohleze ebhizi mfethu umuntu osebenza ngabantu emphakathini unakekela izingane eyishoda ngeuniform esikoleni umuntu ohloniphekile ngisho njalo so le ingane zakhe ezimbili wenze njani wazithatha zeza kuwena noma ihlala komalume bazo izingane ezihlala komalume bazo zihlala komalume yes ngenxa yesikole esiseduze komalume kodwa mangabe kuvalwe ikole kuyenzeka size lapha ngakithi nakhona ngiyithatha nje ngezingane zami mfethu phela ezomuntu emthatha so uyazi nje ukuthi umuntu okhululekile ebantwaneni yes hayi ke mntaka baba uyezwa nawe mbukeli umfokashandu la uthi hayi khona usekhathele so fortunately umama sisebenza besimfonela wathi she's going to avail herself okusho ukuthi uzoba nathi la namhlanje azokhuluma nathi akazange abe matasa because iqhawe melithi lifuna ukukhuluma naye uvela bematasa enze izinto eziningi so sekumlidele ekuthena azoyibhadlaza la kuthina le ndaba ukuthi ngempela yini indaba kwenzakalani but ke sifuna ukuzwa iside lakhe lokuthi inkinga ikephi basizakale laba engasizakala khona noma kulungiswe lapho kungalunga khona ungayindawo uhlala la ukhona ithimba lethu lihamba manje losilandela udade wethu limbeke la mase siyeza ukuthi
yini le yenza ukuthi abe busy meyabe kumele baxoxe iy'ndaba ey'balulekile nobabe also nanokuthi mhlampe unayo idea yokuthi kungani bengabatholi abantwana? Dadewethu, kunjani mama? Ngiyaphila njani? Hayi no, siyaphila. Akhuleka ngasibeka nje isikhwama sakho la. Sihlale sixoxe. Yebo. Si-safe. Right kodwa. Hayi ngirazi. Hayi yonke into iqondile. Ngiyazi mhlawumbe ukuthi uthema uqhamuka amakhamera wathuka but ekuthukeni kwakho sekungcono manje because sobona umuntu omaziyo. Umazi kanjani? Ngazi ukuthi siyathandana Umuntu wakho. So bunjani nje ubudlelwano benu nobabili njengamanje? Hayi buhamba kahle ayikho into embi. Konke kuhle nje ngoba sihlala ndawonye. uShandu lo mhlawumbe uma ungamchaza nje ungamchaza njengomuntu onjani personality yakhe? uMalibonga uyindoda erise enakekelayo enempatho nje unesikhathi right akukho so mengabe kuba khona izinkinga ke phakathi kwena kuwumuntu ohlala naye full time ihlezi nindawonye menibhekana nezinkinga niyahlala phansi nikhulume noma mhlawumbe khona oyibalekelayo izinkinga phakathi kwenu nenze njani? Sike sihlale phansi sikhulume ukuthi asijwayele nanokuba nezinkinga ezithile kodwa nje mangabe khona ungaboni ngasolinye siyahlala phansi sibonisane siphume nesisombululo. But ubafu veze ukuthi hey mengabe kumele nikhulume indaba eserious eyava ungatholakali hlezi ubhizi uvela ube busy ube mata kodwa mengabe kumele nikhulume ngo love davi you are available but mewukuthi nje ufuna ukuhlala nawe akhuluma indaba eserious ayikhona uyayinaka leyo nto? Hayi angaze ngiyinayo ngoba angikhumbuli indaba akayisho mhlambe eserious efuna ukuthi sikhulume ngayo ngoba njengoba sengishilo nje kodwami uma sinenkinga siyahlala phansi okubi okuserious engaze ngihlalele phansi kodwa mhlambe ngoba ukhona angingaloyo ngimkhulumele ngazi ukuthi uyidlozi nangu la mfethu bafu wena ungitshela ukuthi umama uyakuncisha isikhathi mengabe nifanele nikhuluma indaba eserious nangu yena uyaphika mfethu kodwa nangu mfethu sithando sami. Yebo Ngicela nje ngixolise kakhulu maqwaba ukuthi ngilethela endedala ukuthi ngilethela lana kunodaba lana ebengifisa ukuthi sixoxe sibonisane ngalo ngoba ngaso sonke isikhathi endlini mangabe ngifuna ukukhuluma nawe into eserious ngempela ebalulekile uvetamu ube busy noma ungekho busy into eserious enjengani baba? Ngiyakuzwa ngoba phela angikaze nginqabe uma ufuna sikhulume. Uyabona mungabuthi siyakhuluma yebo siyakhuluma ngiyavuma kodwa manje sikhuluma ngezinto zolavu sithando sami izinto nje ezifana nalezo uyabona nje labagama amnandi nje akujabulisayo nawe but mase kufanele singene ngempela empilweni yethu ukuthi okay njengoba sesineminyaka emithathu sithandana iwe forward lempilo yethu isuka iyaphi once nje mengaqala kanjalo angazi ukuthi uvedame nje utatazele nje ube umuntu obusy akusilona ke iqiniso ke manje kongelelo ukukhuluma awukaze nje ukhulume into eserious uzuthi mama ngicela ukuthi uhlale phansi sibonisane ngento eserious ngihlala kanjani kuloko kunye uma ufuna ukuxoxa noma love davi ngoba phela ngiyakuvumela sihlale phansi akukho uyakhumbula mhla ngithi ngizama ukukhuluma nawe uthi uyobona uthandeka mhla wawungayile emsebenzini uthi off ngathi mengithi ngiyazama ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe wathini wathi hayi ngisakubona uthandeka ungibizira wara wangibikela istory ngingasiqondi nami ukuthi sithini singakayike kude baba shuthi iyona into edala ukuthi uzubiza amakhamera le kunendaba shuthi eserious le mina engayazi ongafuni ukungitshela sengiyafisa ukuyazi ukuthi yipi le ndaba ukuthi ngibabize ngibona ukuthi mhlawumbe uzohlonipha mengabe sekukhona bona usuku kwala izwe lonke uzohlonipha ukwazi ukuthi ukhulume okay kahle ukuyibona ukuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi sixoxe njengoba ngilethelana ngifuna basithozulule
iy'nkinga zethu ukuthi okay lana bekukanje kumele nenze kanje ukuze nikwazi ukuthi niqhubekele phambili. Uyabona sesiside isikhathi sithandana kodwa manje umntwana angitholi. Ngakuthola unabo abantwana ababili. Oyimayelana nomntwana ngale ndaba. Yes. Uyazi ukuthi insizwa engizalayo ukuthi isikhulile manje. Indala and imbewu yakho iyifuna la. Ngaso sonke isikhathi ubaba bekhuluma nami ungitshela ngendaba yomntwana. Yazo nami alibonga ukuthi ungijwayela kabi ungithatha kancane. Ugijima uyolanda abantu bamakhamera. Awubatsheni ukuthi kungani ingane ungayitholi. Angikuthuki ukuthi nje uyangijwayela. Yabona? Angazi ukuthi yini ekuhlulile ukuthi uhlale phansi nami ukhulume nami. Ngizamile. Yindaba ohamba uyonikela izwe lonke indaba zethu zasekamereni. Kanti mawuthi uyazi ukuthi indaba engayitholi ingane uyazi uba futhi ingane angayitholi ngobani? Uyazi ukuthi akayitholi ngobani? Yini isizathu? Akhambi kahle empedeni Thusi. Fana anyusela isevisi yakhe enze sure ukuthi ngiba right. Yini engahambi kahle? Empedeni. Wena ukubona ukuthi ngiright. Makuthiwa windoda nje yangempela. Ngabe senginayo leyo ngane ngabe iqanda usushaya. Amanye amadoda angaphandle ayishaya iqanda. Mucha khambi kahle. Uyakhumbula mhla ungayi emsebenzini ngenxa ukuthi ngikushaya usuku wonke. Wazi wahluleka ngisho. Kwahlula yini lapho ukuthi hlala iqanda. Shaya iqanda. Ukusho ukuthi inkinga kuwe and okwesibili Ikuwena inkinga futhi. Mina ngibuka wena nje shuthi uchama amanzi kaPopo. Mana okwesibili. Ayikho nje lonto. Okwesibili. Ngathi mengiyabantu ababonayo. Abantu ababona bangitshela ukuthi mina nginankinga. Usubuya ngisho kubantu ababona awunemkhuba. Unemikhuba. Ngadlula. Ngaya ngisho nasekliniki ke lento yena eniyithandayo. Waphinda futhi waye clinic awungitsheni mina ngihleli nawe la. Ngangokutshela kanjani nawe sishare umbhede nawe. Ngingekho kepha ngithi uma ungifuna uyangithola. Sonke isikhathi manje ngiyakunikela konke okufunayo uyangithola uma ngikufuna. Ngiyakuthola vele kanti wena ufuna ukuthola uba. Ngifuna ukuthola wena. Yenza phela ingane. Tshela ubaba wakhe iqiniso ukuthi ungane. Ahambe Uright nje. Mhlawumbe ubafu uyasaba ukutshela ngizokutshela mina izinto angitshele zona ngawe. Ungangitshela ngoba shuthi nawe ngisesayidini lakhe. Cha awukanjani ngixoxela indaba. Angizixoxela indaba ongayazi. Washo ukuthi mina iyangihlula ngazi ngani. Shuthi yona into akulandele yona leyo. Ikuhlula kanjani ingane kuwena? Noma khona usumzamele yena nawe. Unazo nje ingane ihlula kanjani? Wakuthola unezingane eziwuthula umuntu angani. Okay. Ngoba mina ngiyazala. Umfo kaShandu la uthi usehambile abantu ngaphandle kwakho obvious. Wahamba udokotela bamtshela ukuthi uright uyazala. Wahamba izinyanga zamtshela ukuthi uright. Akakhulume nawe. Fana lento wena kumele uyikhulume. Akakutshela ukuthi ngisuke ngikephi. Usuke engahambi ingani nami ngoba umina umuntu onenkinga. Imina la zama kumina zama phezulu komzimba wami la lalayo iwona lo ngaproduce asambi kandawonye masolungisa inkinga zethu ngiyakuhlonipha nami kodwa namhlanje ukhombisa ungangihlonipha unginekela izwe lonke inkinga zethu ngihambe nawe kumuntu hayi ungehluli kumuntu obona bengeke ngihambe nawe nje kumuntu obona ngobani bekumele kuqale kuye mina njengoba ngiyenzile ngiyizwa ukuthi kahle inkinga ikuphi ngabe kimi noma ikuwena yini naku ke sengile ngafika ngathola ukuthi mina cha no kahle inkinga ikuwe kunento ayike lalela ke phinda kuyena ke lo muntu wakho kunento ekumele ungitshele yona le usitshele phela mama usitshele phela mama le ngifuna nje ukuzwa lutho akulungile ke awufuna ukuzwa lutho kodwa isitshele phela ukuthi yini lo mfihlelayo nobaba ayikho into engiyifihlayo awukwazi phela wena wazala ngaphandle unezingane ngaphandle eziwu2 not 1 2 ukuthi ngiyazala ngiyashisa manje senze njani ke manje uShandu ke thina sibazibe besitshela ukuthi khuluma nomfazi wakho sikhuluma naye ke manje angithi manje ngiyawenza nje umsebenzi uyawenza umsebenzi ufuna umsebenzi kanjani kanti wena ngikushaya usuku bonke uzuhluleke ngisho uhluleke ngisho nawe ukwenzani lendlu Shandu mina ngiyekunika uhlulu izinqo zilapha phambi kwakho kwema ngikunikeze Shandu uthini nkosikazi ngiyakutshela le ngikutshela ngihlulwa yini ungakushaya u1 nje usile uzoyithatha phi ingane usashaya u1 njengeqhuti ebese uyagijima uyolanda intathelo uzokulungisela imjolo wakho kodwa manje phela sisi okay asikhulume asimshiyi uShandu sikhulume sobabili wena unezingane eziwu2 kangani
kuney'ngane kule ngane eziwu-2. eziwu-2 ukwazile ukuzithola. Pho manje nekuhluleka ukuthi utholele ubafa intombi Ngicabanga ukuthi isikhathi esingoshayi bhuti. isikhathi sami. Isikhathi angithi uyazi ukuzwe mekuthiwa konke kunesikhathi sabo. Lezi eziwu-2 isikhathi Ingane sazo bese iyisipho. sikhona. Esiqhamuka uNkulunkulu nazo zafika ngesikhathi sazo. Njengoba ubona zingalingani kusho ukuthi uNkulunkulu usuke necebo. Uyazi lo muntu ukuthanda kangakanani? Ngiyazi ukuthi uyangithanda ikona lokho ngicaka ukuthi kungani namhlanje. Yabona namhlanje ungenzele ezibukayo Okay. azangilandele wena. Okay, ngicela ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ukulandele mina yabo. But ngicela ukuthi ngiwacishe lamakhamera sikhulume as umndeni. Ningenze ilunga lomndeni for a minute. Kube mina ubafo nawe. Sikhulume ukuthi uzwe indaba zethu ngizokuthemba kanjani ngoyiwena Hayi. ukuthi ngeke yini Promise. uzosazambisa njengoba ufike namakhamera. Promise I make is the Hayi promise mina I keep. ngiyamsaba ngeke. Ne mama, nayi promise. Ukuthi ezwe indaba zethu. Ngabe mhlawumbe khona mhlawumbe Bafo. okufihlayo Akukho engikufihlayo. Akukho, Yini yena sakucishwa amakhamera? Angithi awufuna nokukhuluma Shuthi iy'ndaba khona zakho. okunye Okay, akufunayo. okay, asikhulume phambi kwamakhamera. Mina bengenzela ukuthi unqena mhlawumbe ukukhuluma iy'ndaba zakwakho phambi kwabantu. Ingako Vele ngithi ngize ngiyikhulume akukho kona engikufihlayo. Okay. Akukho futhi okuyimbangela ukuthi ingane angayitholi uyena nje kufana news. Asebenzise okay iy'ndiza sis, aqinile. are you aware ukuthi lo muntu lo njengoba esekulobolile efuna ukukwenza manje umfazi wangempela akushade kwenziwe zonke izinto. Uyazi ukuthi mengakutholela umntwana uzoba nepressure ekhaya ukuthi mhlawumbe kuze kuthiwa akathola omunye umfazi azomzalisa. Izokujabulisa leyo nto. Ayike Uzoba kwakuwumgomo ne-pressure. wokuthi shuthi umuntu ushada ngayo ingane ayikho inkinga. So wena unankinga ukuthi uluze Kodwa umshado kusalayo wakho. ngeke phela azashade ngikhona. Kulungile Ngoba phela. naku kuthiwa ingane inkinga. Okay, mina njengoba ngisho ukuthi anginankinga ukucisha amakhamera sikhulume njengabantu abadala. Iy'ndaba zethu singasabalali zaziwa abantu. So ngizokubonayo nawe obonayo sekulungile mhlambe kuzokulungela umngane wakho lo ohamba naye. Cha mina phela angithi thina si-right sinomngani wami. Inkinga sifuna wena ukhulume. Mina sengithi akathuleke yena ngikhulume nawe soba u2. Hayi wayi wena nje angisabuzwa kwangempela. Angisezwa nje lutho. Yini esoyixoxa? Okay, mhlawumbe Ngendlela esengihlazeke ngayo into. Okay, ngizoyikhansela le episode. Ngiyaxolisa ukukuhlaza but into engiyifunayo mina kuwena ukuthi kungani ubafo ekhala ngokuthi umntwana akamtholi kodwa wena unabo abantwana abawu2. Yini mhlawumbe inkinga? Mhlawumbe Yazi, okay sis, inkinga, okay. Ufike naye kodwa ubuza mina. Cha phela manje Ukuthi kungani? angithi yena uright. Nginesiqiniseko sokuthi uright. Umcheckile wena. Odokotela bamcheckile. Uthemba udokotela? Iy'nyanga zikhulumile. Hayi. Manje sengifuna mhlawumbe ungitshela about your past experiences at least. Mhlawumbe sithathe from there. Khona sizokwazi nathi ukuthi as ishow sinilekelele. Shuthi uyena mhlambe ingane akanayo imbewu ayikho. Kanjani? Nginayo phela mina imbewu. And ngiyamnika lo muntu ngimvulela ngale ndlela yokuthi abe right ayithole ingane. Ngiyamfisela nami ukuthi ingane sibe nayo so2. Njengoba esho ukuthi kade saba ndawonye. Nami ngiyaxakeka ukuthi inkinga ikephi papa. Shuthi khona le ngenzi khona Okay, ngani. awunankinga ukukhuluma nami soba u2. Mhlambe sesingakhuluma. Sikhulume sobabili. Uzoba honest, nami ngizoba honest kuwena. Ngizokutshela zonke izinto nezinto ubafa ngakazisho. Mawuthi ngizoba honest uqonda ukuthini. Ngiqonda ukuthi sizovulelana isifuba like sikhulume sakhe ikhaya. Ilonto engiyisho. Utanginazi imfihlo mina. Okay. Kodwa uyangivumela ukuthi ngikhulume nawe. Angani? Kulungile ungakhuluma nami. Khulileka. Ungayingeni-ke le shanje manje. Ngiyazi umfazi wakho mfethu kodwa ngicela usinikeze umzuzu. Mama, okwenzeka lapha kuphela lapha. Akuyina ngengozi kushaya. Umuzi wakho lo and angifuni ubhidlike. So ngiyazi ukuthi mhlambe kunezimo endlula kuzona zabantu besifazane. Mhlambe okungalula ukuthi uyikhulume nendoda yakho noma ukuthi uyazise. But njengamanje uyabona ukuthi mhlambe ukusho nje noma ingeke yazi khona nami phela ngeke kungabe sengazi ukuthi ngilanda amakhamera ngazi umshutha ngimshuthela mahalo yonke le nto yabo ukuthi kwenzakala nje njengoba uyasho ukuthi usehambile abantu wahamba odokotela wahamba ama-clinics ngeke-ke labantu boba u3 babe wrong wena wedwa ube right. Mana-ke nxa sokuphululile mehamba abantu phela abantu abanamanga kuyenzeka bakhulume uthi bakhulume bathi and yini ezomsiza batheni Uthi laba abanamanga-ke bathe yena uright uyabathola abantwana but akakhulume nawe
bathole iqiniso ukuthi yini le wena ekwenza ungazali because not ukuthi wena awuzali nje but khona into ekwenza ungazazi so ilo nto ke mina ngithi ngifuna ukuyithola noma singangamtshela ubaba but nje ukuthi isho ihambe nanokuthi mina nawe silithole iqiniso because wena vele uyalazi mina noShante singalazi iqiniso. Angilazi mina iqiniso. Angilazi ngoba nami ngicabanga ukuthi inkinga ikuyena ngoba phela akanayo ingane okungenzeka ukuthi kuyena. Okay, so wena uney'ngane ezingaki? Nginey'ngane eziwu-2. Phela awukazi waba neningane? Hhayi angikazi. Sithi mina nawe Ngiqinisekile angikaze ngaba nayo bese ngiyitshena ukuthi nje esithathu ngizoyithatha kuyena njengomuntu wami manje silike sizama nami ngiyafuna ukumzalela kodwa akuqondani. Dade ngizocisha amakhamera because akukwazi phela ukuthi wena ungangazala manje kade uzala olalona. Why kuShante? Hey, inkinga ko. Ungangithemba sis, promise. Angikwazi ukuthemba umuntu ofike nomuntu wami. Mina yabo manje. Ngifika bengangitshelanga bezongisaphaza. Mina uyaqala ungibona manje angani uyagcina futhi. So imfihlo yakho ngeke ngiyitshele umuntu okwaziyo. Ngithemba kanjani? Angizihamba namakhamera kodwa. Amakhamera ngizowacisha ngithemba. Awusangithembe nsisi. Mina ngifuna ukuzwa inkinga ukuthi mengabe kubantu nje bethe yimina enginenkinga bathi yena anankinga bathi nginenkinga yani mina. Kushuthi khona into kufanele umtshele angithi uyazi ukuthi ezinye izinto ziyavaleka. Mhlambe nawe there's some blockage ekhona evalekile enzela ukuthi mhlambe kufanele uyikhulume noma uyidlulise ukuze nibe nabantwana noma mhlambe kunemfihlo ongamtsheli yona ubafa kumele ayazi khona azokhululeka emoyeni because njengamanje uzolahlekelwa umuzi ikheshi alifuna umzukulu lizothaka gana omunye umuntu. Hey ngibhuti empeleni kuye kwakhona la engithola khona ngikholelwa so ngayizala ingane yaphila isikhashana yasiyadlula emhlabeni. Hayi yabafa. Hayi yabafa. Kudala shuthi wena okay kahle kahle wena sisithi uney'ngane eziwu-3 eziwu-2 ey'philayo lenye ishonile. So manje yini ekwenza ungayitholi pho yes4? Angazi mhlampe ingoba kuye kuthiwe kuyenzeka ukuthi ingane esidlulile ikuvalele mhlambe iyona esivimbezele. Iy'ngane zakho kanti ubuzizala kanjani like umthungo noma ubuzizalela? Bengihlinzwa. I think it makes sense. Kanjani manje ngiyangilahla-ke. Phela angithi wena uthi uney'ngane eziwu-3 it's just that lenye ayiphili kodwa uthi ngihlale kahle sakhona Shante? Yebo. Uze la ngoba ufuna iclosure ngani ufuna iqiniso. Ngeke ngimtshele khululeke yazi noma ngimtshele. Hayi ngitshela ngazi kodwa nje angikuthembi mengabe ngishaya. Hayi ngeke uze la ngoba efuna uku-understanda vele so okusho ukuthi okay Thatha kanjani? Okay angikhulume nawe kusho ukuthi wena mancane amathuba ukuthi uthole umntwana manje. Awekho mancane. Awekho at all. Awekho mancane. Makhulu ngoba phela ngisangamthola ngithi zodwa. Kanjani kade ungazizaleli? Umthetho sowashintsha. Kodwa naku manje akayitholi ubafa ngani? Le ngento ade ngisho ukuthi nakuyena inkinga ikhona. Bafa. Hey mina mfethu angazi kodwa ngiye ngizwe mhlambe nombukeli ekhaya uzo-add ulwazi analo. Mina ngazi ukuthi imizimba yabantu besifazane ihlukene yabo. So umzimba wakho uma kuwukuthi angazi noma kuthiwa meyabulula noma unjani noma ungekho right odokotela bayakuvala mengabe sowuthola iy'ngane ungazizalelanga usikile yabo. Yeah. So umfazi wakho njengoba wena wazi ukuthi uney'ngane eziwu-2 uney'ngane eziwu-3. Ikona-ke ngangikufihlele mangibona.
nganginqena ukuthi lento izokuzwisa ubuhlungu. Angizwa kahle. Hayi uzokuchazela Uthi kunjani? Ngithi mina bafo uney'ngane eziwu-3. Ney'ngane eziwu-3. Kodwa ziwu-12. Iphi pho lesithathu? Iphi le ngingakaze ngiyibone? Yadlula emhlabeni. Maqhabi, iqiniso lelo ngithuza. yebo iqiniso. Khuluma man. Uqinisile ubhuti. Iminyaka emingaka? Phela kusho ukuthi ngeke Ungangitsheli. ngize ngisayithole enye sisazoyithola. Nini kunini ngizama? Nazi imbizo zami Qhubeka futhi ibhadlile la. uphinde uzame kakhulu. Kanjani? Mancane amathuba Kahle. bafo. In fact awekho nje. Because mase odokotela isikhathi esiningi bajwayele ukukuvala kwingane esithathu. So wena njengoba uloku ukuthi nje ubhizi uyashaya skoni udla imbizi Kushuthi wavala kahle. uvalile baba. Uyazi futhi Kodwa naye. angizange ngize ngibhale. Awuzange uvala. Pho iphi ingane? Akaqhubeka zami. Kodwa nkosikazi sonke lesikhathi ngimosha iy'mali zami, ngithenga amaphilisi, ngithenga iy'mbiza, ngenza yonke into. Awungitsheli wena ukuthi uvalile. Ngangizokwenze njani mase ucabanga? Wawuzokwenza njani? Kwakumele uhlale Ngoba phansi ngangazi nami ukuthi ungitshele. uyayidinga, Ngikuthathe ngikuthembe. kwakufanele Ngakususalekini ngwana ngikuthemba ngithi ngiyakuthanda usenhlizweni yami. Mina nawe sama phambi komfundisi sathatha isivumelwano sokuthi siyathandana, akho imfihlo, akho lutho. Kodwa namhlanje kuzovela lokho. Ngiqhubeke ngikuthembe kanjani? Mawukwazi ukumfihlela indaba enje. Soyilungisa izinto angithi wena uze nosilungisa umjolo. Shuthi sizoyilungisa-ke izinto. Ayikho inkinga Sizolungisa vele ngiyavuma, kodwa emva kwesikhathi esingaka ungifihlela into efana nale. Uyabona nje mina ngiquleka ngapha nangapha ngithi ngizama ukuthi sihlale kuwisisi kanti wena uyazi ukuthi ayikho yonke lento engiyenza uvalile wena. Izinto zimane ukwenzeka. Zinendlela yazo yokwenzeka futhi neyokulungisa. Waze wangithuka wathi mina engingazali mangikutshela ukuthi ngiye kubantu ababonayo. Wangithuka wathi mina engingazali. Angaqondile. Kanti uyazi ukuthi inkinga ikwena. Hey bafethu, angazi nanokuthi ngithini-ke mina manje kule episode phele wona amagama. Phele wona amagama. I think mhlambe ngicorrecteni ukuthi umuntu wesifazane uvaleka emva kwesikhathi esingakanani noma uvalwe emva kwesikhathi esingakanani after 3 or 4 childrens noma usisi njengoba sisho nje ukuthi uvalile naye uyavuma kodwa akavumi. Uma uyizwa inkulumo yakhe uyavuma kodwa akavumi. Ngiyamuzwa mfethu njengoba ke uvalile ke. Mase uvalile kuyenzeka niphinde kuvuleke ngoba phela ingane ngiyayifuna. Hey kushuthi ngeke uze uyithole bafo. Hayi kushuthi kumele ngithathe omunye unkosikazi. Hayi ngeke akwazi. Ngiyenze njani? Hey yiphi indlela esizokwenza ngayo ukuthi kube khona iy'ngane ekhaya? Shuthi kuzomele Ngoba naye insizwa ngizala ibhizi ingimele ngemuva ingimele ngenqa. kuzomele siphinde kubone odokotela phela bayolungisa. Ngoba nami angikwazi ukulahlekelwa yini. Hey afethu, hey. I really do not know what to say. I'm out of amagama. Abo nje nginjengoqwaba uma ukuthi uyajulukelwa, I mean ushando. Uma ukuthi uyashiselwa njengamanje nami ngiyashiselwa. Uma ukuthi ikhanda liphithene nakumina same thing. Kuningi ngingedwa. So kulungile bafethu, subscribe-ani, ni-like, ni-share i-channel yenu Umjolo Show. Sikhuleni sonke, disiye kulista senze noma 500k subscribers. Ngiyanithemba-ke. Uma uney'nkinga ezithinta umjolo, email umjoloshow@gmail.com. You wanna advertise with us, umjoloshow@gmail.com. U-DJ wakhe mina, u-MC wakhe mina, dlala matifane@gmail.com. Sebenzisa leyo email address, sikhulume, mase siyahlela ukuthi ngifika nini emcimbini wakho. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.